Mfethu awushayisana yazi ngihleli ngedwa futhi. Yabona ngizibanga ngala ngifuna ungiphatha. Manje ngibhaleleni. Idlisa le ngithande kakhulu. Mfethu ungishaka bo-Bluetooth manje mfethu yazi mfethu ngime ngawe la. Jim mfethu. Ayi. Khayifati lapha inomnandi kanje. Yo. Yo mfethu. Jesus is Lord. Like that. Dog. Mfethu manje uqala ukuthini ngale. Abusulete ngokuthi ngane. Uthanda wena manje mina ngale ngizobe kanjani? Oh my God! Balega, kichima, balega, kichima, balega, kichima.